ngisazama namanje. Dala bengivalela phandle, but ngisazama namanje. I swear ngizongena ngenkani, I swear ngizongena ngenkani. Dala bengivalela phandle, but ngisazama namanje. Dala bengivalela phandle, but ngisazama namanje. I swear ngizongena ngenkani, I swear. God bless my hustle. First things first, when I make it, I pray to God first. First things second, I make my mama smile every second. And first things third. Namhlanje ngiyanikhulisa, namhlanje nginenza iy'nsizwa. Benihleli nami la ekhempini ye-Aromat for 2 years, nginilungisela usuku namhlanje. Namhlanje nizoyizwa ukuthi kungani i-Aromat i-unbelievable. Wafika la ungayazi Aromat, namhlanje uzohamba udle i-Aromat. Mina kade ngayiqala i-Aromat, ngazi Aromat isephepheni, ngazi Aromat imnyama, ngazi Aromat i-original. Veza. Soqala ngawe namhlanje, uzozwa into ongakazi uyizwa. Shaya, idla. Iqanda i-Aromat, uzizwa unjani? Izinto. Kuwena namhlanje ukwenza indoda. Shaya. Bafana. Aromat nakaze sayiqala. Sibadala manje, izinga leli labantu abantswembu ogabhadiya. Thatha i-ice. Faka amanzi. Iyona iyatholakala. Ah! From today, they are graduates. Sanamukela kwi-Aromat. Hambisana amaplate ethu. Sunday. My tape is ill, my G, reality show, my G. God bless my hustle. Dala bengivalela phandle, but ngisazama namanje. Dala bengivalela phandle, but ngisazama namanje. I swear ngizongena ngenkani, I swear ngizongena ngenkani. Dala bengivalela phandle, but ngisazama namanje. Dala bengivalela phandle, but ngisazama namanje. I swear ngizongena ngenkani, I swear ngizongena ngenkani.